Shadile, are you married? No. Okay. When last did you see your partner? Monday. Okay. Umhlophe omnyama. Umnyama. Okay. Igama lomuntu wakho bani? Professor. Professor. Okay. Ubhuti nginaye lapho is not professor. Unobani? Ngitshela igama lakhe but it's not professor. Hayi angimazi ke loyo. Awumazi? Hayi. Thakakwazi mfowethu. Hey wesithembile wena usuthandana no professor manje. Professor Kahle kahle ungayi ungabi hayi. Ngibuza uprofessor mina. Sengu professor namhlanje. Ngikhuluma nobani? Ukhuluma nami awusangizwa manje efonini ke manje. Ukhuluma nami, ukhuluma noZitha kanti indaba yakhe ithini? Hayi. Uthi tshayi ukuthini? Besidlala musa. Udlala nobani? Ubani odlala naye? Bengidlala nawo. For 4 years nidlala. Ye wena kwakadlalwa ngemizwa. Hayi mina bengena imizwa musa. Futhi nje mina ngaba ngifonela ekhaya ke ngibatshela ukuthi nangu khona wena usunokukhuluma wazi ngisho ukukhuluma ngisho nanoma wami ekhaya ukwazi ukukhuluma noma ungitshela bengidlala mina kumele ngithini kuma ngithi bengidlala nami naye wena ungabi hayi wena hayi yabona ke angisho musa mina ukuthi bafonele batshele ukuthi sengikhona mina angithi mina ngazi ukuthi wena umuntu wami hayi akwazi ungitshele mina ukuthi mina nawe siya benefitana or izinto ezikanjalo